Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Umphezulu udlule nomphefumulo wengane. Ishaqile kaMagayisa ngesamaholide kanti umhlaziyi uphawula ngesehlukaniso sesilo. Izindaba ze1KZN TV uzifundelwa uSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Isiphepho esinamandla sishiye kukhalo ezindaweni ezakhele umasipala uMlalazi enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal. Umndeni wakaSishi kwaMpofu eShowe ushonelwe ingane eneminyaka eyisithupha emva kokushawa umphezulu. Emva kwesiphepho esiqinile besibikiwe abesimo sezulu kuleli indawo yakuWard 9 kumasipala uMlalazi kwaMpofu isale kunomonakalo omkhulu odalekile njengoba umndeni wakwaSishi kudlule emhlabeni umfanyano neminyaka eyisithupha emva kokuwa kwendlu ishawa umphezulu. Abanye abafanyana ababili bathola ukulimala kanzima kodwa bayalulama esibhedlela. Laduma izulu indlela edume ngayo umsindo lowenzi lube wodwa. Kwathatha mhlawumbe isikhathi esingange-second kuthulekile kudlule yonke into. Ngithe ngizwa ngoba nami akungifikelanga ukuthi ngiphume phandle belisaqhubeka liduma. Ngaphuma sengizwa umsindo engawutholi kahle. Mangithi ngiyaphuma la bebephushana ngazo bungathi umshini ukhafula ini. Umshini mhlawumbe ngakulinganisela njengomshini ngabe wobhontshisi noma amazambane uma wakhiqiza kanje bekuyinto kanjalo. Ngaphuma ngathi ngiyalekelela nami la ngabona indlela ingane ebilimele ngayo oqala engiyibonile. Iyona bebapende ngegazi nobe elimele bucina ungasakhona ukumbona ukuthi naye ulimele. Njengamanje encanti umshana lo esingaye udlulile babili basesibhedlela njengamanje. Imeya kamasipala uMlalazi ukhansela QT Xulu uhambele lo mndeni owehlelwe yifu elimnyama ukuyokhalisana nawo. Zase ziyake enganeni ekhanda bathi kibinengozi nje enkulu ekhanda. Nokho kodokotela yathathwa ke yasiwa ke ngosizo lukaMshumayela uDludla wathatha wasiwa esibhedlela eShowe kwabonakala ukuthi esibhedlela eShowe usizo ngeke babe nalo yagcina sebeyihambisa eAlbert Lthuli lapho ifike yathulela khona. Ngakho ke silapha ke ukuzobabaza ke lelo muga ovelile kodwa uround ushiswe izulu kwaseke sekuhlephuka ke sekwenzeka yonke ke lena kule ward kunezigodi eziningi la kuvele khona inhlekelele lana ke kusoleke kumphefumulo kwabanye ke basele Dengwane. Ikhansela kule ward liveze ukuthi miningi imizi esale Dengwane ngenxa yalesi siphepho ebesinamandla kanti meya ibisikhiphise exwayiso esishubile uba abantu baqaphele uma kunesexwayiso esikhishiwo ngesimo sezulu. Ngibonga kakhulu ukuthi begcine zonke izinto bebezenza beyiyeke phansi and then beze kuleli ward elivelelwe inhlekelele. Engakwedlulisa nje ngathi iward yonke ilimele kusuka esiphezi kuya kwaThinta uMkhaba imbiza 1 imbiza number 2 uyonke kunemizi eminingi nakhuzanini ephephukile kakhulukazi ke ngoba bephumelele beza la ekhaya ngoba kukhona omunye womndeni odlulile emhlabeni ingakho bekwazi ukuthi bephinde befinyelela la ekhaya noma besazoyihambela ezinye izindawo enenhlekelele kodwa kube ukuthi nje la ekhaya kwaSishi ila kwehleke khona umuga omkhulu. Kodwa kulezi phepho siyaxwayisa kakhulu ukuthi abantu mayebona ukuthi enananku umoya uyaqina ababalekele endlini engconywana mayelana nesimo lesesivelela umuntu uzobhalela iprovince kwenzela ukuthi basilethele lokho kuthiwa abafana igxobo lezi ezibamba umlilo ukuthi ungayishisi indlu. Isifundazi KwaZulu-Natal kubika ukuthi kuzoba nezivule ezinamandla ezingadala izikhukhula kanjalo nokuduma kwezulu ongaba nomngozi. Ezindabeni ze1KZN TV kubika uThabani Maphumulo eShowe. Babalelwa ngaphezulu kwa-15,000 abakhalelwe ngamasongo kaSigonyela ngobugebengu obahlukene ngenyanga uZibandlela nje vo ngesikhathi kuqhutshwa imikhankaso yokulwa nobugebengu esifundazweni KwaZulu-Natal. Lokhu kudalulwe okhulumela amaphoyisa kulesifundazwe engxoxweni abenawo neziko lezindaba. Ithele izithelo ezinhle imikhankaso yezinhlaka ezahlukene zezokuphepha ebeziphume enkalo zonke ngesikhathi samaholide njengoba bebalelwa ngaphezulu kuka-15,000 ababoshelwe ubugebengu obahlukahlukene. In the month of December, police in KwaZulu-Natal arrested over
15,000 suspects for various categories of crimes. That includes murder, attempted murder, robberies both at residential and businesses. We have arrested people for drunken driving and those who were found to be selling liquor illegally, micro manufacturing of alcohol. Yes, we have arrested so many people, like we said, over 15,000 of them, and we're still continuing with the operations. Ngale mkhankaso, amaphoyisa akwazi ukuthola izibhamu ezingu-359, izinhlamvu ezingaphezulu kuka-3,000 kanye nemmese engu-769. Kuphinde kwalandelelwa laba abathinteke emacaleni okuhlukumezeka kwabantu besifazane nezingane. Kwaboshwa bangu-296 ngamacala okunyukubeza. UNethunda uthi le mkhankaso ibithe chithisaka isifundazwe sonke, kepha baqinise kakhulu kulezo zindawo ezaziwa njengezizinda zobugebengu. The operations were focused in the entire province. We did not have a specific area which we were focusing on, but we did have some areas which were hotspots which we focused on, but the arrests were made all over the province. Izibalo ezizocacisa ngokuthi lesi sibalo sehlile noma sikhuphukile sizodedelwa ungqongqoshe wamaphoyisa kuleli. Lo mbiko benuhlanganiselo uNtomkhona Mvubu wethulwa emoyeni uZamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV. Umhlaziyi ozimele nophinde abe yisazi samasiko uDokotela uZakhele Shamase uthi aqali ngesilo uMisuzulu kwaZwelithini ukuthi kube nesehlukaniso somshado. UShamase uthi isilo esabuza uMdlokombane kwenzeka ngesikhathi uNdlunkulu Madlamini efaka amaphepha esehlukaniso nokwaze kwangenelela umntwana wakaphinda ngene kwagcina ngenzekanga. UShamase uthi abantu uzomele bakukhumbula ukuthi uNdlunkulu wesilo ubengakangeniswe esibayeni ngokusemthethweni. Ngemuva kokusabalala kwembiko ethi ke isilo samaZulu uMisuzulu kwaZwelithini Zulu ufakeke amaphepha esehlukaniso nomunye woNdlunkulu bakhe nokususeke izinkulumo mpikiswano eziningi. uDokotela Shamase ongumhlaziyi ozimele aphinda kabe yisazi samasiko uthi lokho kwenziwa isilo akusinto ejwayelekile kodwa ke futhi aqali ukuthi iyenzeke eNdlunkulu. uShamase uthi ke izinkundla zokuxhumana zinomthelela emkhulu ukuthineke izindaba zangasese zaseNdlunkulu zaziwe inoma ubani, njengoba ke isikhathini ezedlule izindaba zezihlukaniso zasisingathwa ngasese emndenini ukuze ke kuvikeleke isithunzi sobukhosi. Sikhumbule phela ukuthi uNdlunkulu ubengakabi umama wesizwe ngokuphelele. Ubesashadile nje ngokwesintu ngokwesilungu. Manje ukushada ngokwesilungu kuyahlupha ngoba noma sekuxatshana fanele kibe enkantolo ngoba kwashadwa vele enkantolo. Futhi aqala ukwenzeka lokhu ngoba kuyeke kwenzeka nesikhathi kaMdlokombane isile sesebuzilo. uMadlamini wakhetha umthandayo wafaka amaphepha okudivorce ehlukanisa nesilo kwazi wangenelela umntwana wakaphinda ngene wayimisa leyo nto wayikhuza wabuyela eNdlunkulu uMadlamini ukuba umntwana waphinda ngene azange akwenze lokho ngabe kwahlukanwa ngabe khuluma indaba uthi uMdlokombane wafaka kwaba khona idivorce noNdlunkulu wakhe oqala. Ngakho ke akusiyona into yokuqala futhi ngesikhathi senkosi uDingane yayenzeka into enjenge ingakho inkosi uDingane engathatha akho Ndlunkulu akho Ndlovukazi engabizwa ngenkosi uDingane ngoba yayibamba khona lapha egcekeni inkosi uDingane. uShamase uthi ke imithetho yesintu noma yakwaZulu kanye nesentshonalanga isebenza ngendlela ezingafani nokuyikho kunomthelela ukuthi kube nokushayisana kwenzeka kwezinto. Uthi ke ngokwesintu isilo noNdlunkulu bebengashadile ngokugcwele njengoba bengaphelelisiwe ukuthi ke uNdlunkulu angeniswe ngokusemthethweni esibayeni. Isilo besingakaganwa uNdlunkulu bengakabi athelwe ngegazi angene esibayeni abomama wesizwe ngokuphelele. Lokho kuzokwenzeka uNdlunkulu uMamyeni njengoba ungakapheli nje lenyanga noma qanyanga ezayo yobe segcacelwa isilo ngokwesintu ke manje sekuba uNdlunkulu ngempela umama wesizwe uNdlunkulu uMamyeni. Esithemba nanokuthi phela ke akusikhona lokho akusho lokho ukuthi sekuchaza ukuthi
lo qala ngezingane zakhe ngokwesintu nje kuyaqhubeka ondliwe aqhubeke enzelwe zonke izidingo zakhe ngakho ke isilo samabandla ngeke sisole siyayibe kwindaba yaso leso asazanga nangenkathi simthatha ukuthi usasemthathela ngaziphi izathu noma sekuhlukana akusindaba yethu leyo kodwa thina efanele sikubheke nje ukuthi isilo sethu siseke sisikhulekele futhi sime naso singavumeli izitha zingene phakathi kwaso nesizwe nendlunkulu yonke kwaZulu. Leske izindaba zo1 KZN TV ngengosamkeliswe Ngqulunga ngiseRichards Bay. Umphakathi wakaMpumuza eShayamoya uthi ubhekene nobunzima bokuphila ngaphandle kukagesi kusukela ngonyaka owedlule ngoZibandlela laba bathi babe nokhisimuso omnyama njengoba bengakwazanga ukwenza njengenjwayelo ukudla kwabo ababekuthengile nababekucaza ezidokfeleni kwabola kuyimanje ke bathi banovalo lokuthi kuzovulwa izikole ungakalungisi ugesi. Umphakathi wakaMpumuza eShayamoya uthi kusukela mhla zi-15 kuZibandlela uphila ngobomnyama. Ngomhla 15 ngomhla 15 sazama ukubikela ikhansela asigcwalisa ama-forms ukuze into ethi iphusheke sagcwalisa ama-forms salinda ukuthi ugesi uyeza akuzange kuze kwenzeke kwazi ikhansela walanda bakamasipala wafika umfowethu wakaZondi owathi yena uma siphusha ama-forms into ethi izoshesha. Lo mphakathi uthi inzima impilo kanti sekuqale nomkhuba wokuntshontshwa kwezintambo zagesi. Siqale kuba nenkinga yokuthi sinakalelwe izinto eziningi njama-fridges ukudla ntonto asakwazi ukwenza lutho. Phakathi uthenga ukudla ofaka ukudla emafrijini bengasuthi uzoba nalenkinga ngoba phela njengoba uJanuary nje manje suyabhajethela ukuthi mawubeka lokudla ingane sikwazi ukubuyela esikoleni uma ugesi oqhuma bengawubuyisi izo zonke izinto ezihlukumeza ukudla kulahliwe manje ingane fanele kubuyela esikoleni ukudla akukho thengwa amagesi aphela nawo akukho fair ngoba uma kuthiwa akufanele kuvotwe siyacatshangwa kodwa uma kuthiwa nanku inkinga kagesi kuthiwa silinde kophela 2-3 months la ka umasipala kukhona indaba zokuchathelana ngetransform. Sinovalo lamakhebulu kakhulu ngoba ama-cables ngoba ngesikhathi mase sokuqala kubuya ugesi kuzoqala kube nenkinga uthola ukuthi khona abantu asebengasenawo ugesi sesibona intuthuko sephindele emuva kumanje ngikhuluma nje ngila i-crash ibhekwe yimina banqamlile i-cable kuyaqhubeka nje lesimo sokuthi kunqamle ama-cable manje sinovalo siyacela umasipala asisize kakhulu ukuthi azame ukusivela sikwazi ukuthi asivele lesimo esikusona. Ikhansela ukhulekani Msomi uthi uhambisile ama-forms kwamasipala kanti abakagesi bafike bezochazela umphakathi. Bafika abantu bakagesi balichaza udaba ukuthi ke ama-transformer njengoba sabantu abangawukhokheli ugesi la kaMpumuza kukhona uhlelo lakamasipala olubizwa nge-tempering amnesty. Kufanele ke sigcwalise amafomu e-tempering amnesty mase eyahanjiswa kamasipala mase umasipala uzobuya ke uzowenza lento esibiza nge-auditing because bayakhala ngokuthi ngisho ngabe i-transformer ikhona kamasipala unfortunately ayikho kamasipala ukube ikhona i-transformer engayithatha bezoyibuyisa le transformer i-overloaded baningi abantu banama illegal connection abadonse kule transformer hence i-transformer iqhumile yaqhuma ngaleso ngenxa ye-overloading so bayithatha ke transformer siwagcwalisileka amafomu bekufunakala amafomu abe above 85% abantu abadonsa kule transformer ba more than 150 amafomu esiwatholile awu91 ngibe ngawahambisa ke izolo sihamba nobaba wakashoba la safika ke azocapturishwa amafomu alawa khona bezothola i-identification ukuthi ke bangakanani abadonsa kule transformer. Ezindabeni z1 KZN TV ku-Ayanda Dube ngwaMpumuza eMgungundlovu. Ake sihlabene nali ikhefu sihlangabezene ezinye masibuya. Siyakubingelela ke sikwamukele ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. Umphezulu udlule nomphefumulo wengane ishaqile kaMagayisa ngesamaholide kanti umhlaziyi uPhawula ngesehlukaniso sesilo.
Bawotha ubovu abazali babantwana besikole samabanga aphezulu umcabango high school eMadlankala esikhaleni ngaseMpangeni enyakatho nelikaMthaniya. Abazali bakhala kakhulu ngokuthi abafundi bajekiswa ukuthi bebhalise esikoleni uma bengayiphethe imali engango-400 wamarandi nabathi-ke abazi ukuthi eyani futhi akaze batshelwe ngayo. Uzandile Mhlongo onabantwana bathathu uthi akazi uzoyithathaphi imali yokukhokhela abantwana bathathu ebengasebenzi. Abazali babantwana besikole samabanga aphezulu imcabango high eseMadlankala esikhaleni bawotha-ke ubomvu bathi-ke kunemali ekuthiwe abantwana kumele bayikhokhe ukuze bekwazi ukubhalisa umntwana ngamunye. Labazali bakhala ngokuthi-ke ngeke bakwazi ukukhokha le mali njengoba-ke bengasebenzi futhi abanye babo behola isibonelelo sikahulumeni. Izolo ngifikile la ezumzali ngoba bekuthiwa asixoxisane nothisha, uthisha omkhulu. Ngafika ngaqondana nothisha omkhulu. Uma ngifika ngilubeka udaba lwami uthisha omkhulu njengomzali, akaze ngazalwamukele. Wathi uma ngabe ngichaza ukuthi hayi ukuthi nginqabile ukuyikhokha imali ngizoyikhokha kodwa uma kuphela inyanga, wathi ingane akayithathi islip singekho ongenani ufuna 50% we deposit. Kuyilapho kunezingane eziwu3 engiyifundisa la esikoleni. Ngamchazela nalokho kodwa akaze angakuzwa. Kulo 3 weingane kumele ngikhokhe 400 ebese kuba lo 100 rand wamaphepha. Imali enkulu engangiyamchazela ukuthi mina ngiphila ngeqolo angisebenzi. Abazali abantu bavumelana ukuthi bazokhipha 100 rand ukubonelela izinsiza zangaphakathi esikoleni. Into esisusa umsindo ke seswami ileyo ukuthi njengamanje sebevele bafaka u300 kulo 100 kwawona kade behluleka abanye ukukhipha. Labazali bathi-ke kuvela ukuthi-ke kwaba nomhlangano okuthiwa kwavunyelela kuwo ukuthi-ke kuzokhokhwa le mali abangatshelwanga ngayo. Bathi-ke bangama-39 kuphela abazali ababekulo mhlangano phakathi kwabazali abayingama-600 nabo-ke kuthiwa-ke bavuma ukukhokha le mali. Labazali bathi nencazelo ecacile ngale mali ukuthi ingeyani kabanayo. Anginayo mina njengamanje imali ukuthi ngikhokhe 400. Kunama A4 esingawa understand ukuthi awani. Lama A4 lawa masithi siyabuka ango last year akhona. Nakulo nyaka kuthiwa ingane phatha ama A4. Mina ngi-understand ukuthi isikole sime ngakuphi. Uma ngithi ngiyabheka okwabanye ade ngibuza isikole kade sime kanjani, bathi isikole sikahulumeni. Into engixaka ukuthi 400. I-meeting la ekhaya since ingane yami lokho yangena. Eyango-April angaze ngiyibone. Eyango-June ayikaze sibonakala. Waphela kwashaya uSeptember ingane zaqala ukubhala akaze size ngiyibone i-meeting. Ngaze ngayibuza ingane ukuthi hayibo kanjani ke i-meeting ingabe bikho esikoleni. Yathi-ke namama mina angazi. Into exaka kakhulu ukuthi amalungu egoverning board including uchairperson ibona sebenqaba ukuthi kubhaliswe ingane ngaphakathi. Iyona into esiyinkinga ukuthi kanti le mali iyakubani imali kungathi kwayena uchairperson isenama question ukuthi yini report akuyena le mali. Esiphendulelo hlalwe SGB yalesi sikole uthi-ke mhla zingama-20 kuSeptember ngonyaka owedlule babiza umhlangano wabazali nalapho kwabe sekuvunyelwana khona ukuthi kuzokhokhwa le mali ukuze kulungiswe-ke isimo sesikole. Umcabango usenama-toilet omgodi. So nathi want to change ngesikole sibe nama-toilet aflashwayo esikoleni sethu nesikole sethu sibe nesithunzi. So asikwazi ukwenza lokho singenayo imali. Isikole sethu as we speak now ingane ihlala nga3 edeskini lilodwa. Kodwa sine building esikoleni sihlale more than 20 years. Iyaphila idinga nje ama renovations lapha nalapha ukuze ikhona ingane ukuthi iphunguleke. Izoqhamuka ngaphi imali yokulungisa le building? Izoqhamuka kithi abazali. So lokho kade ngikubona kwenzeka ipolitiki nje yasendaweni sibanga nabi into zethe indala ke labo bafowethu. Ngomhla ka11 ngo10 soba nomhlangano lapha esikoleni wabazali. Sesizobachazela ke laba ababengekho emhlanganeni esasubizile ukuthi kuzosetshenzwa kanjani kuya phambili. Ezindabeni ngeze1 KZN TV ngengosamgeliswe Nqulunga ngiseMadlankala esikhaleni. Owesilisa wasegama lakhe ogwini oluseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal ukhala ngokuhlukunyezwa umtholampilo igama lakhe Community Health Center ngesikhathi ehambise abantwana bakhe abanezinyanga ezine kuphela benqaba ukumsiza. Usiphelele Nzimande uthi ubehambise abantwana kulo mtholampilo bekhishwa isisu bephalaza futhi beshisa ngokweqile kodwa uma befika umabhalane wabenqabela usizo oluphuthumayo waze wagweva namafayela abantwana. Ukhala ngempatho engeyinhle yomtholampilo igama lakhe Community Health Center othi wazizwa ehlukumezeka ngesikhathi ehambisa abantwana bakhe abanezinyanga ezine kuphela.
Labantwana babekhishwa isisu, bephalaza futhi beshisa ngokweqile. uNzimande uthi umabhalane wakulomtholampilo wabenqabela usizo oluphuthumayo waze wagweva namafile abantwana. Louis Lisa uyachaza. Mhla ka-23 December safika la nonkosikazi around 11 ingane zigula sinamawele ana 4 months lamawele lawo. So masigula lengane ziyashisa ziyabuyisa siphinde futhi sikhishwa nayisisu. So ngafika mina njengomuntu onesimo sokuthi izingane zami ziyagula. Ngacela omunye ngaphakathi engimbonayo engimaziyo. Ngathi ngicela uhambe ongixelela ngaphakathi ama files because angizokwazi ukuhlala kwi queue nezingane kulesimo lesi esikhona. Wakhishwa ama file abekwa la ngaphambili. But kwaba khona lo oyedwa ke owathi ipatient ayiphindele kwilo emabhenchini ihambe yolinda izobizwa ngesikhathi sayo. Lo wase reception wathi meza ku security elisebenza lapho echild ehleba ethi lo utshentsa usile amafali ngabaze bawathole. Uthi noma sebengene ngaphakathi emtholampilo amafayili abantwana akakhishwanga kodwa kwaphoqa ukuthi baze balwe ukuze bawathole. Ngaze ngasusa umsindo ngaphakathi nonkosikazi kwayima ama security wonke ezogcwala ngaphambili. Uthi akaqala ukuhlukumezeka uma ehambele lo mtholampilo. Ekhweni lami kunengane eyashona ina 23 2016 mabefika kwathiwa lo muntu lo indaba ehamba nge-wheelchair befika sengo 7 indaba ehamba nge-wheelchair ngoba lo muntu uyazenzisa lo sister lo osebenza la owayekhona lo suku usakhona namanje naye futhi angazi babizwa ngoba usene noma yini lo wesilisa ya naye lo usakhona futhi namanje usasebenza khona la udaba lanyathelo asangasizwe kwaze washona ntambama enakwe udade wabo enganakwa umuntu. Uthi uthola iseluleko sokuthi athathe izinyathelo zomthetho. 1 I've been given a legal advice uthi ngibasuwisha because lecala icala elibovu lelabalenzile lokubamba ama file ngoba umbuzo ngabe uthi manje bebezothini ukuba something happened to izingane zami. So there needs to be ama consequences both on the side laso sibhedlela nakuyena umsebenzi. Ukuthi kube khona ama consequences akwazi ukuthi kube khona umuntu ozosebenza la elendawo enabantu but abe umuntu onganabo ubuntu. Umnyango wezempilo esifundazweni uthintwa uthi balwenzile uphenyo ngalolu daba bathola ukuthi ubaba womntwana akazange alandele imigudu efanele ukwequla yini futhi abantwana babengaguli ngendlela yokuthi babengajomba ulayini. Uphinde waveza ukuthi abantwana bagcina belutholile usizo lwezempilo kanti ubaba womntwana ubengakasifaki isikhalazo kulomtholampilo ngalolu daba. Lo mbiko benuwethulelo Zamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisegama lakhe. Umndeni wakancanana wowesilisa oneminyaka engama-61 ubudala wasemacekane kuward 32 ngaphansi kamasipala uMhlathuze uthi seside isikhathi engenayo indawo yokuhlala enethwa zimvula. uZibi Mthandeni Ncanana uhlala yedwa kwisakhiwo esingawa noma kunini uma kuhlasele izimvula. Udadewabo uJabu Mthethwa uthi abanawo amandla okumakhela ngalokho ke ucela noma ngabe ngubani ongalula isandla ukumlekelela amakhele indlu ehloniphekile yokufihla ikhanda. Sivele sasibi kakhulu kwisimo kunaqala njengoba kuhlaseleke izimvula zakamuva esifundazweni. Imvula ingenikeleza kulolu phahla lonje sesimene sibucayi njengoba kumatekene ezipahla phakathi. uZibi Ncanana nomnyaka sesitwana ubudala walila ukuba sikhulume naye. Uhlala ke yedwa kuleli khaya. Udadewabo uJabu Mthethwa useyisikhathi eside ngomfowabo ehlala ngaphansi kwalesi simo uthi njengomndeni abanawo amandla okumakhela ke indlu. Sicela usizo nkosami kwabazosibona sivela kulezi zindlu esikuzo. Sicela nje usizo abangasisiza uhlala phandle imvula inetha amazulu eduma aduma uphandle. Abangabona nkosami kukhona abangabona sicela usizo besizele yena ukuthi akukho nabangasiza ngakho. Yipasi akanalo umuntu nje wenkosi angasi ukuthi ngachaza ngithini ngaye nokuphila uphilela umakhelwane okwasesiswini
omakhelwane bayakhe impuphu nami ngiyayikha impuphu njengodadewabo mayisefikile ethulambile ngimnikeze ahamba yokudla njoba kade kwizinsuku ikakhisimusi nje sibona induna umpanza isimemeza yamnikeza ukudla kade phila nje uphila ngalokho kudla akunikwe induna uhleli phandle kwakhona lokho kudla ngiyethemba ukuthi kumanzi futhi lapho kukhona noma ngaze ngibone ngiyethemba ukuthi kumanzi ngoba kuphandle lapha ehleli khona kunakho konke uma engathola nje umpheme ukuthi afake ikhanda acashe uthi njengesihlobo sekunesikhathi eziningi benza kumzamo yobukathola ukusiza kepha yonke kayiphumeleli kuze kube manje ngakho bacela noma ubani ongeluleka isandla ngenelele ukuze ufowabo benendawo enesidima yokufihla ikhanda ikhansela liyasi lacela ngishiya ithombe leli eselikhona manje kanti nelali phambili lalasi laxakwa ukuthi izindlu zayingathola umuntu ongenali ipasi kusho ukuthi wasala kanjalo ke endlini futhi ke noma lisama Nkosi yami lalithi liyasama nalo lithi limshayela nje ipasi abantu bepasi abamapasi sebefikile enze nje ubanibona enza ke nisho agcine behambe engazange lishaya ipasi lele likhona manje ikhansela nalo liyasi lifune nezithombe ishuthe ingane yami le ntombazana imsendele ukhansela akubuyi lutho kukanjena nje izindabeni ze 1 KZN TV kuba inkosi enhle Mthembu emacekana Akasiphinde futhi sihlabena nali ikhefu sihlangabeze nengosi yezomnotho kanjalo nezemidlalo masibuya Asiphinde ke sikubingelele sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Umphezulu udlule nomphefumulo wengane. Ishaqile kaMagayisa ngesamaholide kanti umhlaziyi uPhawula ngesehlukaniso sesilo. Leli qophelo ake singene sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli liwu 18 rand 58 cent maqhathaniswa nedola lasemelika libe u23 rand 29 cent maqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u19 rand 32 cent maqhathaniswa neeuro laseEurope igolide ke lona lingu $2641 46 cents iounce kuthi oil ongahluziwe kube u$76 30 cents umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Umqeqeshi we-Orlando Pirates uJose Riverio usephumele obala ngokungakholelwa kwakhe ekushintsheni iskimu phezu kokuba leli qembu kubekeka lisethubeni lokuhamba ibanga elide emqhudelanweni we-CAF Champions League futhi lisembangweni wesicoco seligi ye-Betway Premiership. uRiverio ukhuluma kanjena kulandela ukwehlula iStade Abidjan yase-Ivory Coast ngamagoli 3 eqandeni emidlalweni wesine wesigaba samaqoqo kuGroup C ngomgqibelo eOrlando Stadium eSoweto. Ngalokhu-ke iPirates izibeke ethubeni elihle lokwedlulela kuma-quarter final kwi-Champions League. uRiverio uthi akayingeni yokushintsha iskimu ngokwehlukana-ke kwemqhudelwane abayidlalayo. Ake sikubhekelana nasi isimo sezulu ongasilindela. Zulumi yamundlela zimhlophe ngiyaziguqisa ke namhlanje bese kuphathele zona sihlangabeze noma kanjani futhi kusasa ngesikhathi sifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe ithuliz Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.